Yemsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla Abagulayo nabahlupheki Wona wesondela emgodini wakho uzophila Zamaseko okugcina ngicela labaholi singexabani nibachazele ukuthi ishibobo into eyenzayo ishibobo mayingena kusesigabeni kuyibekezelele nje nakufike futhi ngibone Anginibingelele babukeli bakasiyaviva TV1 umhlaba wonke enhla nasezantsi njengoba ngisho ngomhlaka 3 ngizobe ngenza konke njengoba nibone nje ngibhizi umlilo uyavutha phela umlilo uyavutha njengoba nibone nje umlilo uyavutha uvuthela ini umlilo uvuthela umhlaka 3 phela kuJuni ukuthi wonke umuntu ozobe ekhona ezobe nginaye athola yonke into ivutha njengoba ivutha athole yonke into iphekekile njengoba sibasa nje umlilo siyawubasa umlilo ngomhlaka 3 phela ukha phela uphinde ufake imali yakho lapha ku-Capitec account njengoba namhlanje ngila ngiseMozambique la impela khona zonke izinto ezikumngcwabo Uyahlehla zonke into eniyibona kumngcwabo Uyahlehla zidabuka khona ngilandela namanje ngisazoyibasela nawo umlilo nali khona phela ngingixolele babukeli ukukhathala nje la eMozambique namhlanje senza konke sibasa kumlilo sibasela-ke leli bhodi leli langomhlaka 3 leli bhodi langomhlaka 3 kuJuni njengoba-ke nibone nje konke kubi siyabasa asibaseli lokudlala kodwa sibasa lokwangempela ekutheni kwenzeke yonke lento esiyibisayo ngomhlaka 3 izokwenzeka angikuqambela amanga izokwenzeka nizoyibona lonke ngamehlo nizoyibona nizoyithola kuzobe kwenzeka kuzobe kumanzi phansi akekho umuntu ozobe ekhona ngomhlaka 3 ongeke athole into ebuya kuleli bhodi ongeke athole into ebesiyibasela ongeke athole into esilosiyikhwezela njengoba nibone nje siyakhwezela babukeli siyakhwezela kumanzi phansi njengoba nibone nje siyakhwezela kumanzi phansi namafutha nakho kumanzi sizogaya hayi lokhu kokudlala sizogaya ngempela futhi lokhu kwangempela ekutheni ngeyi-3 kuJuni akangabi khona ozophuma lapha kadlamini engayitholanga lento ayifunayo hayi phela abacaka wamacala hayi phela emva kushisa ababishe ey'kweletini kubi kuyashisa njengoba nibone nje babukeli niphile wena ofisa ube khona ngomhlaka 3 zibukhele phela kule nombolo ethi 079 045 3446 uphinde mawusubhukhile bese uyafaka imali lapha eCapitec inombolo ethi 170 54 2408 thina sizobe sesiyithathela isithombe sakho siyifakela thina ebhodweni lethu siyifakele thina liphile phela lonke emakhaya bayo enhle nasezantsi liphile. Asikhulume ngalento ke ukuthi awuthwasisi ngoba unqena umona nenhlamba nokuba isibuko esiseduze kumuntu othi showcase mawuqeda ukungithwasisa Mngcwabo ngifuna ukufana nawe kodwa kule game uthe unespecially sabantu ofuna bethole lenkeshezana nawe wayithola yakwakha wabo lo Mngcwabo uzobe ungawedwa dokotela ngomhlaka 3 kuJuni ngiyobe ngingedwa ngiyabonga nje futhi nakulo baba lo wangisi Abagulayo nabahluphekile bebasondela sondela emgodini Yemsipolo uNkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla Abagulayo nabahlupheki Wona wesondela emgodini wakho uzophila Yeshiteli mhlophe uNkulunkulu wamthwesa amandla Baba wamthwesa amandla Wona wesondela
sondela emkhunjini kanowa khona uzophila. Iwamthesa amandla ukusiza abantu abagulayo nabahluphekile. Nawe sondela emkhunjini kanowa khona Yebabiyamba nenqola, yebabiyamba nenqola, yeyigibela umkhumbi kanowa, yeyigibela umkhumbi kanowa, nawe sondela emkhunjini kanowa khona uzophila. Khona lo muntu angeke ulenze lutho, isiphiwo somuntu angeke usenze lutho sidala.